Ah, phakathi e-South Africa, kusawuyena uBonga lo. Ah, akaMkhize. Bafowethu ngizothanda ukunibingelela, ngithathe leli thuba nginibingelele bafowethu. Bafowethu ngicela niyawukhumbula u-episode 25 la sasibhalelwe khona umakoti wakaNdlovu, waba nenkinga kufika ubhuti wakhe omncane esangakashenelwa umkhwena wakhe. Bafowethu shuthi sifonelwe ulo bhuti-ke lo, uyena osifonelile wathi ucela-ke size la kubo ngoba ngathi usemuvile wabuya njengoba sasicelile ukuthi ngicelile ukuthi akabuyele kubo. Usemuvile wabuyela kubo ekhaya elikhulu, wamshiya umakoti ngale. Kushuthi uthe mebuyela kubo ekhaya elikhulu, wafika waba ney'nkinga. So wase uyasifonela wathi ucela-ke sifike la ekhaya kubo, kuzobe kune-meeting. So nami lolo daba ngalithathela phezulu as njenganani babukela kade niyofuna episode kade nifune u-part 2. So engake ngilithathele phezulu lo daba so enze umakoti asho ukuthi akasenawo umndeni wakhe washona. So nami ngibone kungayiphutha ukuthi ngingali-athendi lo daba ngoba umakoti ngiyambona ukuthi even nakule meeting ekuyiwa kuyona usayocindezeleka. So ngibone kungcono ukuthi ngibe khona, sibe khona nathi siyisibani media, singamshiyi, singamyekeleli umakoti. Ake silwenze lonke udaba lwakhe siliqede, simshiye right umakoti. Ngiyabonga babukeli. Mfoka Gatsheni, Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila unjani webafu? ngikhona mfowethu. Hayi ngikhona. Kuyintokozo mfowethu ukuthi ngikufice usulapha ekhaya elikhulu njalo sivumelane sesenzekile. Hayi impela nami nje hayi ngisho njalo nami ngiyathokoza ukuthi ngiphinde ngikwazi ukuthi nginibhalele bese niyaqhamuka. Okukhulu ukushesha. Mfowethu, kade ngibuka le khaya ukuthi hayi le mbala ngathi into enidlala ngayo ngwana lapha phezulu ngayibona impela ukuthi hayi zikhona. Aha, ukhululeka-ke lezi zinto lezi kahle kahle nje ukukhulisa something noma ngathi ukukhulisa yini sakufundiswa la ekhaya nje into esikhula ngayo. Ukunakekela izinto siyakuthanda into yethu nje njengoba ubona nalapha emzini kamfowethu. Hayi ngiyabona ingadi yakhona phela ukuthi yinhle futhi ney'mbali zinakekela. Hayi imina wonke lo. Phela noma ubona phela kusanokhulani kodwa ngisazoshaya. Ya mfowethu. Hayi mfowethu ngibonga mfowethu okwenzile mfowethu ukuthi usibize noma ngingakatholi ukuthi usibizile usazongitshela ukuthi usibizile kodwa ngiyabonga ukuthi mfowethu usibize. Mhlawumbe usazongixoxela ukuthi yini lo usibizile yona mfowethu. Oh hayi ngicanga ukuthi kuno meeting ekhona nje enkulu kakhulu ngicanga ukuthi wakanibiza naphambilini uMagatsheni so njengoba nje sikhona la ekhaya elikhulu bakhona bonke abantu bakhona nobaba bawumdala nobaba ozalayo so ngicanga ukuthi sokhuluma nomakoti naye ngimbizile ukhona ngaphakathi ngoba ngiyazi ukuthi wayenibizile naphambilini so this time nibizwe yimina ngifuna lolu daba sibudingidi ngiyacela nje bengicelile manje mhlambe njengoba uthi ngizwe ubalo baba omama. Oh hayi ngebhadi-ke abekho kodwa njengoba ngangishilo naphambilini ukuthi ngizocela bona obaba ngoba ubona phela sasikhulume ngabo eqaleni sasikhulume ngabo so ngicanga ukuthi njengoba bukhona bona okuyibona abantu okuyibona abantu abathi sibe inqumo la ekhaya ngicanga ukuthi ngisondeze No kodwa mfowethu ngicela nisibizele kona noma ngixolisa ukunijaja mfowethu. Kuye kube right mekhona besifazane ngoba lo munye wesifazane eze engasenawo umndeni naye kuyenzeka azibone secindezelekile eyedwa umuntu wesifazane beyinomuntu wesilisa. Abantu besilisa ngiyabazi isikhathi esiningi banenkani. hayi no noma ngiqamba amakhehla wona noma enenkani kodwa phela abantu abawaziyo ukuthi izinto zikhulume ngoba phela egcineni kosuku ngicanga ukuthi mfowethu njengoba ukhona nawe uwumuntu obizi okwazi ukuthi axazulule izinto so ngicanga ukuthi nawe khona la uzolekelela khona nawe uzwe ukuthi izinto zimi kanjani. Ake ngithembe mfowethu ngizolixazulula ngoba ngakwazi ukuthi ngicele nalapha phezulu ukuthi uze ngapha ekhaya elikhulu akwenze lokho. Hayi nami njengoba ngibizewe wena ngiyazi ukuthi uzosilekelela kulolu daba. Hayi ngiyabonga mfowethu ake singene ngaphakathi. Sibone sizomisa kanjani. Hayi asingene ngaphakathi bakhona bonke nje ngaphakathi. Okay ngiyabonga. Babukeli isaya ngaphakathi siyobeza ukuthi obaba balekhaya bathini. Kodwa ngifuna uqamba amanga bafowethu ngiyabasaba. Mengibona indodana yabo phela umuntu umfunda ngengane yakhe ukuthi umuntu kanjani mengibona indodana yabo. Ey kodwa ke bafowethu akukho ohlule isibani imithi. Njengoba engibizile bayazi ukuthi ngizokusetha lo daba. Ayikho inkinga bafowethu asihambeni sengaphakathi siyobeza bathini.
Babukeli beSibani Media, njengoba kade ngishilo ukuthi sibuyele odabeni lakaNdlovu, sesikhona la kaNdlovu bafowethu. Ngizophinde ngibingelele bafowethu, balandeli beSibani Media abahle kakhulu engibathanda kakhulu bafowethu. Inhliziyo yami yonke kunina bafowethu. Mina nginithatha njenganomndeni wami wesibili. Bafowethu sikwalo mndeni wakaNdlovu. Bafowethu sibhalele kulokhu sibizwe indodana le engicathi ngiyayikhumbula ku-episode 25 mengingaphosisi. Iyayithatha iy'mpahla zayo yayohlala nomakoti emzini wayo kusanda kushona umfowabo. Uyena-ke osibhalelile wathi kune-meeting. Ngizocela yena undodana ukuthi umfo kaGatsheni ukuthi akasilandise ukuthi mhlambe yini asibizele yona noma mhlambe le meeting ingani. Yini edathi wathanda ukuthi kule meeting yakaNdlovu thina singebona bakaNdlovu kube khona iSibani Media. Ngizoqala nje ngibonge ngokuthi niphumelele niSibani Media ngalolu daba lolu. Phambilini uke wabhalela uMagatsheni wabhalela yona iSibani Media. Hayi ngabona ngani bafethe nifikile kodwa ke nami ngase ngithi angibhalele ngoba lolu daba lolu ngiyalibona ukuthi ekhaya sesidingidile nobaba ngafike ngabachazela bonke ngoba phela babona nami ngemthwalo sengingena nje ukuthi awu wasebuya manje indodana ngase ngiyabachazela lonke udaba olwenzekile laphana khona laphana emzini kamfowethu ngase ngibachazela lonke udaba so njengoba nginicelile ukuthi ngicela solidingida lona lolu daba lolu ngoba phela kahle kahle asiqedanga ngoba ngaphetha ngaleli lokuthi ngiyahamba nami ngiyokukhuluma nabo abantu obaba okuyibona bona abantu abasuke kahle kahle abasiphethe ekhaya ngikhuluma nabo ubaba njengoba ubabona nje baba ongizalayo baba omdala njengoba ubabona so ngicabanga ukuthi okuningi njengoba ngisibize nginicelile nje okuningi kuzobe sebeyakuchaza ngoba ngangichaza ngangibona ukuthi ngiyacindezeleka ngingedwa that's why ngagcina sengibona ukuthi fanele ngibize bona obaba bezokwazi ukuthi bayikhuluma lento engangiyikhuluma into kanjalo nje mfethu. Siyabonga mfowethu kaGatsheni. Makhehlame akaGatsheni. Njengoba sechazile undodana. Besiphesheya emzini omkhulu. No, emzini omkhulu emzini wandodana wena omdala. Sibizile umakoti ngezinto ezenzeka kuyena angazithandi. Uthi kwava kwafika undodana lomncane. Kahle kahle yena njengoba esana kushonelwa umfana walekhaya lomdala. So kwafika lo mfana walekhaya omncane wazohlala naye. So lo mfana walekhaya omncane ngendlela esathi mase sixoxa ngayo yena uzomngena umakoti ngoba uthi uvikela umcebo wakoGatsheni njenga nomuntu futhi umakoti akade sengesenayo indodana. Nganoma ngisahamba kahle mfowethu. So uvikela umcebo wakoGatsheni njenga nomuntu akade engenayo ingane futhi nobhuti omdala oseshonile. So wenzela ukuthi umcebo ungaphumeli ngaphandle. So umakoti wathi yena akakuthandi lokho ukuthi uzohlala ubhuti omdala noma azongenwa ubhuti omncane njenga nomuntu usena 3 months edlule lo mkhonyana. Kunjalo impela. So ucela ukuthi ubhuti omncane abuyele ekhaya. Umakoti akathi ukuzila. Lento ekhulunywa ubhuti omncane akayizwa kahle. And futhi neyilonda azikopholi njenga nomuntu osana la kulimala kulinyalelo umkhonyana. So acethe ubhuti omdala omncane aphindele ekhaya elikhulu. Ikona lokho engicathi mhlambe ithina sibizelwa kona. Impela nibizelwe lokho impela nibizele into efana naleyo kodwa mina njengoba ngangisho ukuthi hayi asamsana nalokho kodwa ngithi ngathi ngizobuyela emumva ngikhulume nabo obaba sayikhuluma sayiqeda sisodwa kwase kuba ukuthi umakoti ngenxa ukuthi naye ngebhizi yakhe ube busy ngento zakhe sasithi hayi sombiza yena sesimbiza kahle sesimbiza sekukhona nani kungabe ngathi manje thina siyamcindezela la ekhaya. Okuningi uzobe siyakuchaza ubaba omdala njengoba ngisho ukuthi ubaba omdala ukhona nobaba bakhona njengoba ngangisho naphambilini ukuthi mina okuningi njengabantu siyagcina amasiko
sigcina into zesiZulu. So ngizobuyela impela ekhaya, ngizohlonipha ngoba nikhuluma kanje. Ngizohlonipha ngibuyele ekhaya ngiyobachazela lonke udaba, sibeke phansi, sihlalele phansi. Salihlalela-ke phansi, salibona indlela esibona ngayo. Sasithi ngase ngithi asimceleke uMagatsheni naye abe khona emagcekeni. Njengoba kuyikhaya elikhulu la. Kahle kahle lona khaya-ke leli elikhulu. Mfokandlovu bengisacela nami ukuthi ngingizwe obaba mhlambe ngokuthi baze bakuyise lapha phesheya ngoba wathi wayibona abakuthuma phesheya ukuthi ingaliphi, ngingazi noma mhlambe sengiyagagamela yini. Nginibingelele wensizwa. Siyamangala-ke nje uma sesibizelwa odabeni olukhulu kanje. Umthetho walo kodwa lolukhulu ngalendlela osoluyiyona, kodwa-ke sizoliqoqa nje lube lufishane. Undodana wami lo ulama lo osanda kudlula. Umakoti lo ofike la wahlonipha, wahlala kahle. Asisiteke isikhathi ase ngibakhipha inxeba ukuthi abangakhele umuzi wami. Kwase kwehla-ke lo mshopho sehlele. Angikwazi-ke okuyinkinga, ngizwa ngathi sokunenkinga. Njengoba sesibizwa nje, angiyazi iqhamukaphi. Ngoba phela zingane zami ezakhe umuzi laphaya. Ngiyakhumbula nje ebekudaba undodana lo ngasekho ukuthi uzolanda yona intokazi le. Nabafika basitshela futhi ukuthi isencane lengane. Baze bathi ubani ongathatha ongashada emncane kodwa ngoba yayizokwakha umuzi. Yaqhubeka-ke ngeshwa lokulimala kwalo ngobuncane bayo. Izwe selinakele nani njengabasakazi. Izwe indlela eliyiyona mihla kwasa kukhulunywa ngesihluku sabantu besilisa kubantu besimame. Ngicabanga ukuthi niyakwazi lokho. Le ngane engaka manje ngasihlale yodwa lapha entabeni. Kunabafana la bakhohlakele kabi. Sabo ukuzalwa la siyabazi. Ukuphepha kwale ngane savuma safunga ukuthi kusezandleni zethu. Ukuthi umakoti igama leli usaba ingane yami naye ngoba uyena wangana ingane yami. Uyogada ingane yami. Ngiyezwa nje ngikhonjiswa omakhelwane kulezi zinto zenu. Bathi ithi ayinamuntu. Kodwa ingane yami angazi-ke mangasenjalo. Kungcono kodwa ngoba ukhona naye. Magatsheni. Ngiyakuzwa zingelwayo. Umakoti akaphikanga ukuthi uzogada. No, akafikanga undodana uzogada umakoti. Wafika umuntu ozongena umakoti ngoba sekushona umfowabo. Futhi umakoti ngoba nakho engenangane. Iyona into ayikhulumile lo umakoti kuthina isibhalele. Ngiyakuzwa ungaze uqhubeke nje. Ngiyacabanga ukuthi njengendoda noma umzali unezingane, izingane zakho zonke angeke zifane. Ubufakazi balokho engikushoyo ebudaleni bami ile minu yesandla sami ayilingani. Izilingane mawuyifinqa kanje. Ulimi lwezingane zami angeke lifane. Mhlambe ulimi olufike nalengane iveli incane-ke kunale ayaziyo yena. Ngiyacabanga mhlambe kugejane lapho kumakoti ukuthi ulimi lange futhi lisazama ethusa. Kodwa kufundwa ngendlela. Ngisho esikoleni wangena engakwazi ukubhala wakwazi ngendlela. Ulimi lengane ngiyacabanga mhlambe kube sengathi ilibeka lazwakala kabi kumakoti. Cha, uma kunjalo makoti akuliwa nawe. Uyingane yale ekhaya wena. Akekho ozolwa nawe. Inhloso nje yami yimi esayikhuluma nomfowethu lento lengane ngoba isencane izoba umuntu kabani uma mayiyekelela ingagadwa manje. Akukho okuyinkani, akukho okuyimpi. Ziyinkomo zale ekhaya lezi esesizivikela.
ziyinkomo zale ekhaya. Nangu nje umfowethu. Baba Gatsheni eniyivikela ngokuthi kuyongenwa umuntu ona 3 months eshonele. Owemsakazi. Yebo. Isibongo sakho uthe ubani? Ngithe ngubonga wamkhize baba. Angathi kuzawudinga silalelane. Mhm. Kuleli ebengilendlala eqaleni. Sithi thina akukho ukuphoqiwa, asimphoqile ukuthi amngene, asishonga ukuthi akamngene. Uyogada ingane eshiwe enye ingane yami. Baba uzingelwayo. Inhloso ukuvikela. Uma simyeka akushuthi akusayona ingane yethu. Isifungo salenkomo nje yabulawa. Sasifunga simfaka kutheni useyingane yethu naye. Selenzekile ke iphutha kodwa ke phela lenziwa ingane nayo semncane ukuthi kuze kufike intatheli. Ngoba ngimbuzile naye lutho wayesesibizele intatheli sibuke izwe lonke manje ihlazo lini leli sabantu ukuthi nayo siyazi lento. Wayichaza ukuthi angathi yayiputshuke asimbe kucala ke nayo umakoti. Ubungane. Ingane kayishawa iyathethiswa nje ikhuzu. Bo Gatsheni. Umakoti akabanga wrong ukuthi abize intatheli. Ngoba ngendlela achaza ngayo uthi ke yabakhona imeeting eyabakhona. Kodwa leyo meeting wetshelwa not uyebuza ukuthi uyakuthanda yini lokho. So ngokubona njenganomuntu asichazela ukuthi akanasenamndeni and futhi umndeni wakhe wahamba ngendlela ekanjani kanye wonke. And actually wasinda ngoba nake sengapha koGatsheni. So wasecela thina ukuthi ucela size sizomlekelela. Ngoba ngaze ngambuza indodana uthi indodana sekhona umfowenu uke wasuka nomsindo lekhaya noma ke kwafika nezintatheli lekhaya zizoshutha. Wathi cha. Ngase ngimbuza ukuthi yini edala ukuthi ipho kuze kufika abantu bazoshutha ngoba naka umfowenu engasekho. Akangiphendulanga kuloko. Angeke ngikwazi ukumphendula. Angeke ngikwazi ukumphendula kuleyo nto leyo. Ngoba udaba lami ngilichaza lonke. Ngangilichaza lonke ukuthi mhlawumbe njengoba seshilo ubaba ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe mina ngaphunyukelwa imini noma ngahluleka ukulibeka ngendlela ngendlela engalibeka ngayo. Ngangeke ngiqamba mhlawumbe ngahluleka ukuthi mhlawumbe ngithi ngizongena. Kodwa ngangikuveza ngokusobala ngoba egcineni yena uMagatsheni wagcina sesebenzisa ilungane ebhlungu yokuthi mina sengeke ngazama ngisho ukumcathamela. Yabo. Kodwa ekubeni ngaze ngavuma ngathi hayi yabo nje ngiyathanda ubaba mayisensa leli lokuthi ngikade ngaze ngathi mina ngingalala ngisho erumini engaphandle kulendlu engaphandle seceleni aqhubeke ke abe ngaphakathi kodwa into engenzayo ngivikela zona izinto zamfowethu ukuthi zingabe seyishabalala kanjalo. Ngicanga ukuthi uyayizwa lento ubaba azama ukuyichaza ukuthi kahle uvikela izinkomo okungazona izinkomo kuphela nawo amabhizinisi akamfowethu. Izinto ezifana naphambilini ngangichaza lokho. Bo baba mhlambe ngaphambi kokuthi siqhubeke nenkulumo bengisacela ukuthi umakoti akachaze naye njengoba uyichaza lapha phezulu ukuthi yini edala ukuthi azathi ubhuti wakho omncane akabuyele ekhaya elikhulu. Mhlambe nani nizothola ukuthi yini edala ukuthi umakoti azathathe leyo decision. Umakoti. Yebo. Ukuphila kona angiphilile kahle kodwa ke ngoba sengibiziwe ngicabanga ukuthi obaba kwi-meeting yokuqala njengoba kade ngangikuchazelile ukuthi kwi-meeting yokuqala ngangihleli kanjena kwi-meeting yokuqala ngangingaphawu lutho ngenxa yokuthi wayengekho umuntu angikwazi ukubaphendula abantu abadala ngoba babengangibuzi nanokuthi ngiyathanda yini abazokwenza. Babengitshela kahle bakhuluma bodwa benza isinqumo engangavumelani naso but angikwazanga ukuthi ngikhulume ngaleso sikhathi ukuthi angivumelani nesinqumo sabo sokuthi ngingene ubhuti omncane ngenxa yokuthi ngisazilile umnyeni wami usanda kushona. Ngisafuna ukuthi ngiphole kahle ngiphole nenhliziyo ngivume ukuthi hayi amsekho kwangempela. Njengamanje ngisasendlumeni namanje ngisamangala ukuthi kade ngisanda kukhuluma yona le ndaba isiphinde yabuya khona manje futhi kodwa ngangikade ngicelile ukuthi ngisacela ukuthi bangilinde kancane ngiqede ukuzila. Akuseyona inkulumo ayikhulumile mawuthi uyakhumbula akuseyona inkulumo ayikhulumayo. Uyamuzwa ukuthi usethi wacela ukulindwa
ukuthi acela ukulinda azile ayibekanga kanjalo yena mina wawungikhipha Bhuti wayekhona ubhuti, wayekhona. wawungikhipha laphana hhayi ukuthini wawungikhipha ukuthi ucela ukuthi ngikuhambele hhayi ukuthi ucela ukuthi ngazi ngathi mina ungazila ngendlela ozila ngayo mina ngizohlala la ngigade yabo manje usuyibeka ngenye indlela No, Gatsheni omncane. Gatsheni omncane into eyadala ukuthi agcine phela esekukhipha wena. Ukuthi wathi wena khona okufunayo like njengana kumcathamela. ngakuchaza ukuthi ayikho yonke leyo nto leyo ayikho lento asuke ichaza ayikho lento esuke ichaza Kodwa Gatsheni ngiyakhumbula ngaze ngalinganisa ukuthi mina if ushela intombazana uyishela ukini nothi ukubukwayo. Ngase ngithi why ungaphindele ekhaya elikhulu mawukuthi ufuna ukungena umakoti umlinde kancane athi ukuphola mase uphonsa udobo ubona ukuthi ufish uzolwamukela nodobo. hey Iyona into ebengizama ukuyichaza kuyaxolisa nje ukuniphula ulimi. Iyona lento ebengizama ukuyichaza ukuthi sinobhuti nawe ubhuti Bonga. Siqeda ukukhuluma emzini wami. Sasikade sivumelane ngokuthi bazongilinda kancane manje kukhulunywe nabantu abadala. Ngiyaxakeka ke ngoba angakalindwa namanje ngisazilile. Leyo nto ebengizama ukuyichaza njengoba ubhuti ethi sengikhuluma enye into ehlukile kodwa ngiyacabanga ukuthi uzile kanjani ngoba mina ngiyezwa ukuthi uhambe ngey'moto zamfowethu la uzile kanjani kanti kuphi ukuzile akhuluma ngakho ngoba nje uyayihambela ngey'moto zamfowethu into ayenzayo akabonwa nabafana bayambona abafana kodwa mina ngempela yiyona into engisondelele bayambona abafana kuphi ukuzila kwakhuluma ngakho mina ngi-understand kwangempela iyo ngqondo hayi hayi cha ngizocela ukuphawula nami ngikhehle lidala umfowethu makoti inkinga yakho siyayazi la ekhaya undodana uma eza emzini wami ezogada njengoba ehambe undodana ungakabi nomntwana kufanele akugade akududuze la unenhlungu khona njengoba lo umkhwenyana wakho usesem nomkhwenyana lo okushiyile akho shintsho litheni njengoba sishathi eqaleni ukuthi lo mzo wethu uyingane yethu siyakuzala asiphoqi kulokho esikushoyo. Ngiyavuma baba, ngiyavuma, ngiyakuzwa ukuthi uthini. Kodwa ubhuti akafikanga ngalendlela oyichaza ngayo wena. Uma efika akafikanga njengomuntu ozongiduduza. Uma kuthiwa wafika njengomuntu ozongiduduza ngaba ngizange ngabiza abantu ukuthi ngize ngimxoshe. Koti Wafike wafuna ukuba umnyeni wami. Koti undodana mhla niqala ukubonana wamtshela emakhaleni wathi uyamthanda? Cha. Umtshelanga. Wenza waba nama action noma wazibonela yena ukuthi uyamthanda. Baba kodwa ngangisahlala ekhaya ngaleso sikhathi. sikhathi. Ungiphendule nje lapho kulo ndawo makoti. Baba Gatsheni siyawuzwa umbuzo wakho baba Gatsheni kodwa sicela ukuhoxisa ngoba manje sokhuluma ngomuntu owashona futhi ngeindaba zomathandana lezi thina ekuyizona esithi okwamanje ake sime ngazo siyala ekuthinini thina sithe umntwana akamgade yena ufika washelelisa ulimi ulimi lakhe libe bukhuni ukuthi afike akhulume lamagama ukuthi uzongena sithaka zogada ukuze umakoti aduduzeke esimweni akusona. Baba Gatsheni sacela ukuphuma kancane ehlokweni. Ngicanithi lekhaya njalo obaba ngicanithi nomama bakhona kodwa angibaboni omama. Mina ngokwami namanje ngisabona umakoti angathi uyacindezeleka. Isikhathi esiningi omama baba ngasesayidini lomuntu esifazana. Amadoda awajwayele. Uyanibona kade nginibonile. Ukufanele ukuthi uyagcina nazana kanjani umakoti nini? Umakoti wendodana. Siqale lapho nje iqala ngoba manje athi sizosikhuluma indaba kanti manje niyazana nani kwabili. Baba Gatsheni umakoti angimazi. Namhlanje angimbona usuku lesibili namhlanje ngimbona. Ngambona ngathi sifike lapha phezulu emzini wakhe. Namanje asifike lapha ekhaya elikhulu. Sibizwe indodana yakho. Ngididiswa ile ndaba manje. Yabo manje. Le ndaba uthi angathi uyacindezeleka. Wakwazi khipha inkomo lobole indodana wakho.
angabi nayo indodana Uyabona-ke lobola. awulinde lo daba ulungisa masunendodana khona uzabuza ubuhlungu. Bokuphuma kwenkomo. ngale nkomo zethu. Yabo manje sikhuluma udaba nomuntu ongalazi lo daba lolu lobuhlungu. Naye umakoti ukuba umfowabo lento bengeke afise naye enganeni yakwabo. Into nje naye enganeni zakhe. Ubuka nje ishwa elikhulu bengakamtholi umntwana. Kodwa uzokwakha umuzi. Cha indlela besasiphethe ngayo naziphethe ngayo besajabula. Manje ilo mzamo kungaze singaba leli ndawo singabe ukuzalwa la. Isikhohlakali zendawo siyazazi. Sendawo sizazi kahle. Hayi ngoba silwana vele umuntu momvikela. Uyayathi uyamhlupha. Uyobona kade ungasekho nje uzokuthi umuntu obongwesefile nje. Siyothi sesifila bethi hawo babezala. Kanti sasivika lento ekhuzwa emsakazweni kuthiwa abantu besimame bahlukunyezwa. Silwa nayo ukuthi ingenzeki. Kungani baba ingakhiphi indodakazi lekhaya mhlawumbe kuyibiyona eyogadi eyohlalisana nomakoti lapha. Nikhiphe umuntu wesilisa. Ikati negundane kuyahlalelana yini baba? Okuzokwenzeka. Uyabona nje ukukhuluma into nabantu besimanje manje. Isuka lapha inkinga. Isuka lapho nje inkinga. Umuzi uzawuvuthwa kanjani? Izawuvela lapha ingane masambe sintombazane lapha. Mina Somile. ngibuka ngathi leli lokugada ngathi liyamdidisa ubafa. Kahle njoba ngimgadile egcineni kosuku kufanele uvuke umuzi wasekhaya. Kufanele uvuke umuzi wasekhaya egcineni kosuku. Yilo kahle into yakho nje iya lapho ukuthi umuzi wasekhaya kufanele uvuke. Ngiyabona ukuthi liyakudida lelo lokugada ukuthi lapha efanele kuze kuyogada omunye egcineni umfowethu kuningi okunye wayekusebenzela lokho wayekusebenzela khona ukuthi ekhaya kuqhubeke ekhaya liqhubeke limi manje mina ngiyaxakeka mawuzothi nawe mfowethu uzothi na akuhambe kuyogada umuntu wesifazane kushuthi kahle awuliqhubezi ikhaya. Angithi uyabona ke Bhutibonga lento engangisho ukuthi namanje saqhubeka lapha ecindezelekeni. Sethini kade kuthiwa manje ngizogada. Sekukhulunywa ngokuthi ngakhe ingane nobani naye futhi uBhuti. Okusho ukuthi vele inhloso yabo ukuthi angene. Iyafana lento. Ubona bayihloniphisa methu ukugada. Yabo njengamanje njengoba kade usho nje abantu besifazane bala ekhaya bekho oma bekho. Ngoba kuyaziwa ukuthi base side nami bazongikhulumela. Ingakho baba bedecide ukuthi omama bangabe khona kulomhlangano ukuze bekwazi ukungicindezela kahle. Bakhulume yona lento ababeyikhulumile eqaleni. Ngeke bakucindezele. Bayazi nabo bela ekhaya ukuthi umthetho uthi uma ngihamba umfowethu asala ngenecathulweni zami enze obekwenziwa umfowethu. Baba asikuphika mina ngikuphikisa nikushoyo. Kulesikhathi esiphila ngaso sekunezifo eziningi. Ungene ecathulweni zamfowenu ngikubona kunzima kakhulu. Ngisacela ukubuza uBhuti omdala udlule emhlabeni mhlambe yini edala usazadlula emhlabeni? Ayi uyindedake lo mbuzo wakho. Ubuza ukuthi mina angiwuzwa. Isifo ebesimphethe isiphi size samthatha emhlabeni? Babo nje wasikhuluma indawo uthi akawugada nje lo. Yabo la sesoze sikhuluma into ongamele iphumele emphakathini. Kusemakhaya la. Kufuyiwe. Uyalazi ulimi lokufuya? Inkomo nezimbuzi. Uyalazi ulimi uyabona ke manje yiko nje uhamba nomakoti. Kulento ekhulumayo. Uyazi wangithi kufuyiwe nje abalumzane labafuyile. Kwaba ngathi uhlangothi usho abani umlomo. Njoba nje uthi uyamdidisa. Manje uyayibona lento inhlungu ozidalayo. Kwakhiwe la. Njoba ngithi saba kule ndawo nje into eyenzeka la siyayazi. Mhlawumbe uzozwa mangithi kufuyiwe. Bana namabhanoyi abantu abafuyile bafuye ngisho amabhanoyi. Kulento oyibuzayo. Noma isizulu sakho baba sithe ukujula. Kufanele. Kodwa ke iminyaka ilingane kufanele. Kodwa ke baba njengoba ngade ngike ngacela mina ukuthi ngisacela nithathe undodakazi. Kube uyena ozoyohlala nomakoti lapha. Kanjani? Uyayizwa into ezawukusiza yinye. Uyalibona igama elisilalela.
ngoba nifundile nina. Uma ulibhala ulisa lithi lalela. Uma ulibhala ulihlehlisa lithi lalela. Uma ulibhala ulehlisa lithi lalela noma ulinyusa lithi lalela. Asilalela neke. Ukuze lento ilunge. Into ezisaphambanisa ukukhuluma nje ukungalalelani. Uyabona nje ubukhala nje uthona ngesikhathi samanje. Ngesikhathi samanje usho kahle. Uyabona ikhalwa kanjani ikhalelwa abantu besifazane? Uyabona? Kunjalo baba. Uthi asisusa umuntu wesifazane awuvikele umuntu wesifazane. Usho njalo. Uyawa phela kusho ukuthi Yeah kunjalo baba. Uthi asisusa umuntu wesifazane awuvikele umuntu wesifazane. Baba Gatsheni angani umuntu wesilisa lapha ngasekho. Ngingakho ngithi umama ucela mina ke nimnikeze umuntu wesifazane ayohlala. Wenze Yesu. Uma uthi akusuke umuntu wesilisa walapha akasekho. Umuntu wesilisa walapha kama akasekho. Nangu nje umfana wami omunye lama lo. Cha, umfana wakho baba asikuphikile. Uzoya lapha ya. Okwamanje indlela eza ngayo. Le ndlela eza ngayo umakoti akayithandi. Usacela ukuthi akapone. Akanqabile nikushoyo. Usacela ukuthi akapone. esahamba nje. Ilula nje. Njengoba ngibiza umfowethu nje lo. Ukhale ngami ukuthi umfowethu ukhale ngami ukuthi mhlambe ulimo asiliqondisanga kahle. Le ndaba yokuthi njengamanje akakaphole isikhathi esiza izikhohlakali nazo nizitshelile ukuthi azilinda. Ngibuza kuwena. Nizitshelile ikhohlakali ukuthi azilinda. No ukuthi angizazi ikhohlakali Umuzwe wendoda lo wayo. Umuzwe wendoda lo. Nizitshelile ukuthi azilinda izikhohlakali. ukuthi baba ngizazi ikhohlakali. Siyazazi ke thina. Singaba la thina. Angani ufoneliwe wena? Yebo baba. Thina sabala. Cha, njenganobaba Hayi. ozazi ikhohlakali. Ngicanti mhlambe beningayitshela ukuthi izikhohlakali ningadlaleli kulowamuzi. Kanjani? Nikogatsheni la. Mase ziyodlalela khona azicelile. Kanjani ngoba phela mina ngoba ngisho ukuthi baba ngumuntu ohlala buyahamba. Ngiyezwa ngala ukuthi uyabonakala ehamba ngazwile kuzane le imuntu zamfowethu enza into azenzayo. Ngeke ngazi ukuthi usukwenzani. Kodwa ngisuke phela ngibizele le nto le ukuthi obaba ngoba bengicela bathi angeke lapha. Base befuna izinto ezifana nalezo ukuthi ngibe yihlo. Njengamanje ududuzoba eyedwa. Makoti. Ududuzoba. Ngicela nje uphawula. Ududuzoba ngoba uwedwa. Okay bhuti, ngiyakuzwa. Kodwa uthi wena njengamanje uyezwa mina ukuthi ngiphuma ngeimoto. Imoto phela bekweza mnyeni wami okusho ukuthi sekweyezami. Since ngikwazi ukudrive. Kade kusho wena ukuthi ubhuti wakho omdala ube namabhizinisi. Njengoba engasekho emhlabeni wena bhuti awufundile. Asewele ngimina. Mina fanele anakekele uba amabhizinisi ngoba mangiphuma ngisuke ngihamba Mina angimphutha yabo ngoba bethi angifundile angimphutha amabhizinisi angiphika angifundile manje uthini uthi uyezwa ukuthi ngiyaphuma ngeimoto ngize ngihlale egcekeni ngibe yihlo ezintweni azenzayo njengoba bengicelile asifanele ngibe yihlo Yonke liyona. kufanele ngibe Udlala yihlo abafana emgaqweni kuyona kufanele ngibe yihlo Kodwa baba- akuzona zonke izinto ezidinga ukuthi uzofunda kodwa baba ngimdala ukuthi kodwa amagatsheni uyazi ukuthi akuzona zonke izinto ezidinga isikole ngimdala kodwa ngiyakwazi ukuyizigada angikaze ngize ngicela ukuthi ngicela nikhiphe umuntu ozongigada ngimdala mangimngaka nakhona lokho kuyisinqumo sami mangifisa ukwenza kodwa kwamanje ngizibila anikwazi ukungicabangela into efana naleyo imabhuti njengoba babecelile bathi uzovusa umuzi njengamanje kulesimo esikusona njengamanje uyawuvusa umuzi ngenze njani nguvuse nawe umuzi fanele nguvuse nawe Makoti. ngathi Kuzofika lapha ekutheni uzovusa nobani umuzi kanjani. Kodwa umuzi ozovusa ngithwala ekhaya. kodwa umuntu babe engangizovusa naye umuzi ey'nqumweni zakho njengamanje ubona ukuthi ziyawuvusa noma ziyawuwisa angikaze ngwisa umuzi mina ey'nqumweni zakho njengamanje uthi nje iy'nqumo zakho ziyawuvusa noma ziyawuwisa kukhona nokuqhubekela phambili esibongweni sakho ogatsheni khona mhlawumbe into oyezanayo khombisa ukuthi isibongo sakho ogatsheni siyoqhubeka Njengoba nangu umngane wakho nje. Ngoba Ngoba sekubona phela- ukuthi umngane wakho lo. Uthi asithathe intombazana. nami gcina sengibiza bona ngoba Izoga- babiza ogatsheni mina sikhona mina ebekhona nodaba phela ngababona ngaye angibazi nokubazi ukuthi Zizo- ngababona ngaye ngathi hayi ngizothatha Sisule makoti izophela. Izophela inyembe zisula asilwi nawo. mina njengoba ngingenayo ingane okusho ukuthi angiyilutho cha sikho lapho iyona into enishoyo okusho ukuthi njengoba ngingenayo ingane angiyilutho la ekhaya uvela jaha ukuthi ufuna ukukhala egcineni Shiya into umntwana. ingakhulunyiwe ayikhulunyiwe shiya umntwana ayikhulunyiwe nhlobo ayikhulunyiwe kodwa Kodwa nje useyakhala wasikuka nje. Kanti sasibona abantu bekhaya. Bogatsheni wabona uma ngathiwa Ogatsheni, ngabe mina ngisenkingeni kumina kubuhlungu kumakoti awona mase ngimbone esekanje.
ngoba mhlambe ukube nayo umndeni wakhe usekhona. kufanele Mhlambe- ubuhlungu kuwena kufanele kube buhlungu wena ngoba ucheme naye usho ukuthi uyawubulala umzwa No, angichemile naye. kanti Angichemile naye. ukuthi makuze intombazana izomgada ekhona indodana No, kodwa ngeke uyayizwa ubulili lento obungafani kaKwandisa ukuhlalisa indawonye. kodwa uyayibona lento yokwandisa isibongo ukuthi isebenza kanjani No. isovumela thina leyo nto le ayenze ngale ndlela yakhe kusho ukuthi egcineni kosuku Mfowethu. wonke amandla akogatsheni ayawo Mfowethu Ayaphela, akaphikile ayashabalala. akaphikile umakoti. Akakuphikile lokho Yini okwandisa pho inkinga. inkinga? Uthe umakoti usacela ukuphola. Mase epholile. Mase right. mina awungenze ngi-understand ukuthi ufuna ukuphola kanjani ngoba phela nje same ephola uyahamba lo muntu uhamba ngey'moto aye komadolobheni ayekephi ayihambele iy'nto zakhe ame ngokuthi uye ebhizinisini uzothini manje uzothini lawo mabhizinisi akamfowethu lawo mabhizinisi lawo akamfowethu akakhuluma enziwe njani ngoba Hayi, kwawamfethu hayi, ufanele hayi, awe isebenza. angasebenzi Makoti. baba angasebenzi amabhizinisi makwawamfethu nayinto engikhuluma ngayo nanto engikhuluma ngayo Anganye lapha endleleni la uhamba khona ukuze ungabi isisulu sezikhohlakala emabhizinisini ayafunywa lamabhizinisi andodana. Indlela abazawafuna ngayo bazangena ngakuwena angathi bayakuthanda. baba-ke ngicela ukubuza ukuthi isona siphike isinqumo nenze njani ngihlale ekhaya ngingayi kobabheka amabhizinisi Asikuthatheli isinqumo. ngenze njani njengoba manje-ke kusakule process yokuthi nina nifuna ngihlale nobhuti kube kwenzakalani amabhizinisi kwenzakaleni ngawo phela ngizoba khona ukuthi ngikugade kuleso zimo ey'fana nalezo angishongo ukuthi ngifuna ukugadwa mina angikaze ngathi ngifuna ukugadwa Habe, Makoti ehlisa umoya. hayi Singasho ukuthi ufuna ukugadwa. hayi mina Wena uzozibona u-right uphephile. Kodwa ubungozi uhamba kubona awuboni. Yazi baba, Yini nawe usifikela wena ufuna thina? ugalavanta Yazi baba. ufuna nje ufuna ugalavanta le yonto ayifunayo ngitshela ufuna ukwenza le Asilwi nawe usifikela wena thina. baba mina ngibone ngazuthi niyangicindezela yabona namanje ngisangicindezela usakungincindezela because aningibuza uyazenzela aningibuza anifuni ukuthi mina ngiyini engiyithandayo ngiyayithanda Uzazi isikhathi manje nale nhlangano ekuthiwa zikhona zabantu besimame. Ulimi lakho umuntu ushaqindezela. angithi wamuza uchoma ukahle ungichomele okakusho ukuthi mina ngifundile unakela amabhizinisi Boba Mgatsheni. noma ngabe ufundile endodana umthetho kaGatsheni uthi Umuza ufundelwa nje. umzi kuyimanje uma ungene kukhona kanjani okonakele awugada uyazi ukuthi since lokho nje ubafe ngasekho emhlabeni uyazenzela lo imoto ungena ngazo ayofika ngayo ungena phakathi egcikeni ekhaya la ekhaya uyazenzela ngoba ngisho ukuthi uyazenzela akasayigcini imithetho la ekhaya akasayigcini lento ebengayenzi Asinaka ukuqulisa ukuthi sizozwa. mina sengigcina ngiyayikhuluma lento ngoba Ungena ngiyayibona ngemoto ukuthi kodwa webhuti ngagcina nini ukuza la ekhaya ngoba ufike ngagcine ngani nini ngoba ukuza la ufike ekhaya ngani ufike ngani ngifike ngemboto ngoba bengiphuma eThekwini wenza njani imoto ushiyeke yayibona into esikhuluma ngayo ungene nayo ngegceke noma uyishe ngaphandle Bo baba. Ngiyaxolisa. Ngicanzi umakoti bengekayishiya imoto lapha emgaqweni ibe ikhona i-drive in. Uma ngabe ishiya lapha emgaqweni athi yabuya sekufika iwindi kwathatha izinto ezingaphakathi emgaqweni. Nina benizophatha kanjani kuyinini enibiza umakoti nizobamba naye meeting. Kanti bekufanele enze njani ngemoto ngoba phela bekufanele angene imoto mase ishiya ngaphakathi egcekeni emsebenzini. Ndodana. uyakwazi Iyo-ke leyonto. Kungani yonke into ninikeza undodana yonke into undodana umthetho koGatsheni awusho ukuthi umakoti akangene eqothile Angene ekobhuzile. Kungani ningawulaleli umthetho kamakoti ngifuna nilalele umthetho wandodana. Akobhuzile obaba omkhulu. ingane yethu umthetho awushayeke ingane yethu le awushayeke umthetho nakho mina ngiyona abe ingane yenu nomthetho mntanami mhla ushaya icece la ekhaya uwenza kanjani kule yankomo sasilokuzelewa emkhonyana Akwenza konke nje kunzima. wenza kanjani akwenza konke babe kwakufanele ngikwenze ukukhomba ukuthi Ingane lekhaya. yazi ke futhi mhlawumbe usokhohliwe le yankomo le uyibhobosa ufaka imali kuyona wawucisha isibongo sakomkhizi usuzozwa umthetho wakoGatsheni awuphumi la koGatsheni ngaphandle komthetho wakho ngisho kakini kuthiwa kunenkinga ekhona fika lapha kini ukufonele shayista sothi ubuye uzobhadana nawe ndodana ngisacela bandla ukukhuluma ngiyakuzwa baba angiphikisani futhi nalokho kushoyo phela into engiyibonayo ngani baba nina nivuna
ubhuti. Anifuni ukuzwa mina elami iside. Asimvuni. Anifuni ukuzwa elami iside ukuthi yini engiyithandayo yini engingayithandi. Iyona-ke Phela leyo-ke, niyangitshela ukuthi iyona-ke kufanele leyo-ke kwenzakaleni. makoti Yabona phela oyithandayo. abomakathiwa kahle kahle siphika ngalokho. Uzibuse Yini la ayithandayo. ogatsheni. Hayi singaba nenkulu inkinga. Okusho Base ukuthi uyabona bame yini nini ayithandayo. enizongithathela isinqumo ukuthi ngiphile kanjani. Cha sikuthathela isinqumo. Sesiyakutshela ukuthi la kogatsheni uzibusa akekho. Yazi nagane bafana bakithi. Hayi awona nje. Lezi ukuzogana kwena. Ufuna ukuzenzela. Hayi uthini ayikho ayifuna ufuna ukuzenzela. Asilwi Ufuna ukuzenzela. asilwi nomcebo. Yazi ukuthi baba Ngisacela ukubuza- ngangithula ngibone Ngisacela ukubuza-ke kuwena baba omdala. Indodakazi yakho mhlambe musushadisile. Ngani unayo mhlambe? Ikhona. Ikhona baba. Uma ngabe emzini wayo ihlukumezeka, ungathatha siphi isinqumo ngayo? uhlukumeze kanjani? Akwazi ukuhlukumeza. Uzobuya ngibikele mina flat disadvantage ukuthi angishone kulapha khona. Ngiyobuza ngizwe. Ngoba la kwami asekho la kithi. Samcisha. Uma ngabe yonke into ingane ikuvela nemibono bengayithathi imibono yayo. Befuna yona engane ithathe imibono yabo. Kusho ukuthi leyo mbono yayo eyivezayo yona imbono engavezi ingahambisani nabasemzini wayo. Ingahambisani kanjani baba ngoba Ngeke basemzini mayisho leyo nto eyishoyo bayiphikise. Hayi mina nje angani baba ukhiphile indodakazi yakhe endala wayoshadisa. Ngoba Ihlukene nayo. mina ngiyibone yabona ngoba ngisho Ihlukene nayo. even ngisho nokuhamba Isindala singakwazi ukuzimela. ngiyibona nje ifuna ukuyihambela Angisangene lapho. Yebo baba ngicela ungiphendule kulo Ukuhamba mbuzo. nomcebo. Wayikhipha ngoba isindala isingakwazi mina nje ukuzimela. ngibona ulungane ufuna ukuhamba nomcebo. Umcebo nje wala ekhaya bezowuthatha. Sayikhipha igameni la ekhaya. Athi yashada. Uthatha yonke into. Baba ugatsheni omdala. Yashada. Wayikhipha la kogatsheni. Wayisa koshadela yashadela khona. Ngoba nakho isingakwazi ukuzimela. Yebo. Wayipho umakoti ningamvumeli ukuthi Hayi, azimele. umthetho. Hayi izilo uzoshaya umthetho. Hayi ukuthi uzosho. No, akaze ashaya umakoti umthetho. Ufuna ukuzimela okwesikhashana njengoba esadlule umkhonyana. Kuphole izilonda athi umkala ezazeka kanti kathi kudlula umkhwena wakhe. Wabona ebunganeni yena uyacabanga ukuthi izilonda zizophola. Angeke ziphole singapholiswa. Sake saphola kona ngempela. Angeke ziphole singapholiswa. Lelo ndathi ufuna ukuzipholisa nje. Ngeke mntanami ngiyezwa mntana masilwi nawe. Sikufundisa ngoba sibadala. Ngeke ziphole singapholiswa ilonda. Njengoba sisondeza nje undodana. Polisiwe nje usibona sithi. Simsondezela konke azopholisa izilonda. Lezi wena othi ufuna zizipholele nje. Asilwi nawe. Ubudala bethu busho izinto esesizibonile ongakaziboni. Khuphula ngoshukela lento ilula. Makoti. Angazi mntanami ukuthi Kodwa manje lento uzoyithatha uyimise kanjani. Ngibona ngathi kunzima kuyehlikela. Bengithi mhlambe kuzoba ngcono sekukhona nobaba mhlambe soba nayo solution. Angazi wena uthini ngalento. Ngoba ngiyabona ngathi kunzima mina kakhulu. baba njengoba ngisho kuzongiphoqa ukuthi ngibuyele lapha emzini kamfowethu. Ngicela ukukhuluma bhuti. Kahle kahle umuzi kababa vele kahle kahle ngoba phela umfowethu umayakha wayakhela ubaba. Okay, ngiyakuzwa sacela Umuzi wobaba. ukukhuluma. Ake simnikeze ithuba naye bhodi. Akhuluma into Yabona right. bhuti bonga njengoba ngangishilo nasekuqaleni. Ngicabanga ukuthi ngiyakubona ukucindezeleke ngikona. And angisoze futhi ngakwazi ukujika isimo indlela esiyiyona nawe uyazibonela ukuthi kunjani isimo simanje. Hayi siyabonga ke makoti. So Hayi. kodwa Bonke kusajika. Sesibongile sevumile. Akukho kunye okufanele Inte- ubuze kona useku right. Ufuna thini msakazi? Sekulungile. Ufuna thini? Hayi Usevumile ngasajika lutho. sekulungile. No baba bese aqhubeka baba. Sicela Useshithi ngasajika sini. sengasathi. angikwazi ukujika iy'ngqondo zabo baba. Siyabonga, siyabonga. Noma ngingavumelani naso isimo into abayishoyo ukuthi ngizongena obhuti. Angikwazi mina ukuzongena obhuti ngisanda kufela umyeni wami. Naye futhi ubhuti akazange aze afike ngesimo sokuthi uzongigada njengoba besho baba. Akafikanga ngesimo sokuthi uzongigada kwami, wafika ngesimo sokuthi ufuna iy'mali njengoba namanje umuzi ukhuluma ngamabhizinisi, ukhuluma ngomcebo wamfowabo. Iyona into ayifunayo leyo, ufuna ukubusa Phela zona lezo iyona zinto into lezo. evusa Yima umuzwa bhuti, wakhe, yima yonke bhuti, leyo. ngicela Yonke leyo nto leyo. ukuqhubeka, Iyona into ngiyacela. evusayo. Ngiyacela ukuqhubeka. Hayi akikho lento ayichazayo. Njengoba efika ufuna amabhizinisi, ufuna umcebo, ufuna wona naloya muzi loyo. Ngicela ukuqeda bhuti, angizange ngize ngiyiphazamise, angifuni ukubonakala engathi anginihloniphi. Ngiyacela, ngicela ungilinde. Umlinde ke simuso. Njengoba efika laphaya, ufika uwumuntu ofuna ukuthatha yonke into ubhuti wakhe ayishiyile.
njengoba ngangisho nasekuqaleni ukuthi ubhuti akasebenzi. Wasuswa la ekhaya elikhulu kuthiwa akazongigada njengoba besho bathi akazongigada, abasasho ukuthi manje akangingene. Kwi-meeting yokuqala babevumelane ngokuthi ayongingena since ubhuti omdala engasekho emhlabeni okuwumnyeni wami. Njengoba ngihlala lapha phezulu mina ngihlala ngedwa. Njengoba ngisahlala ngedwa njengoba manje umuzi ubhuti uyangi-accuse-a ngokuthi ngenza izinto ezingaqondile, ngiyaphuma ngey'moto ngenza inani, okuyinto engingamazi ukuthi ukhuluma ngani. Ngoba uma ngiphuma mina endlini ngiphuma ngiye ebhizinisini ngiyo-check-a ibhizinisi lakhe umfowabo ngibuye, ngoba angikwazi ukuhlala lifi ngisakhona mina nguwumakoti. Into abayenzayo bamthumela ukuthi azohlala nami. Ubhuti wafika njengomuntu ongazile kuzongigada. Uma ngathiwa ube ufike njengomuntu ozongigada ngangeke ngize ngimxoshe kwami ngoba wayezofika ahlale kahle angiduduze ngendlela nanoma ubani angenza ngayo ukungiduduza. Kodwa ubhuti wasuke wafika wazenza indoda lapho, wazenza indoda yami. Wafuna njengoba ngisho nje uzosho kanje nasekuqaleni wawukhona. Waphika wathi akaze azame ukungithinta, akaze azame ukuthi afune ukulala nami ngenkani. Okay, sadlula lapho. Wahamba. Savumelana ngokuthi njengoba ehamba uyokhuluma nabo abantu abadala, uyobadambisa ukuthi angivumelani nesimo. Nakhona njengoba ngingavumelani naso, uzohlala nabo phansi bakhulume ukuthi benza kanjani. Ngilindwe ngiphole kuqala. Njengoba ngingalindiwe ngize ngiphole namanje. Ngiyaxakeka mina uma sekudlule ngicabanga ukuthi mhlawumbe awaphelile amasonto amathathu sikade sikhuluma lona lolu daba njengoba sesizokhuluma futhi. Okusho ukuthi angizange ngize ngilindwe, namanje kukhona lezi iy'nhlungu engisanazo bangifake ezinye. Njengoba namanje ubona ukuthi abafuni ukungizwa mina ukuthi lento ingiphatha kanjani, ibuhlungu kangakanani. Bakhuluma nokuthi anginayo ingane, njengoba nginganayo ingane okusho ukuthi la ekhaya mina kaNdlovu angiyilutho, angisoze ngaba yilutho mande ngize ngibe nengane. Leyo ngane leyo kufanele ngibe nayo shuthi nobhuti omncane. Angikwazi ukuba nengane yobhuti omncane ngibe ngingavumelani nokuthi angingene. Angikwazi. Uma kuwukuthi ingane yawenye indoda abuya ezohlala lapha emandleni akogatsheni uqonde lokho. bhuti ubonga, uma kuwukuthi ngoba ngiyabona ukuthi la ekhaya baba, ngoba ngiyabona la ekhaya baba ukuthi mayezothi ingane mayesethole ingane ufuna ukuyitholaphi ngaphandle kwabanye amadoda eqeda lapho izongena la Kodwa umakoti animnikeza isikhathi sokuthi achaze, bese achaza isezanalo. Ukubuza Khabazela kuwe nje, wena kukwenu yenzeka kumkamfowenu lento, ahamba umfowenu usale wena ukhona. Uma nimyeke, uma sowubona ingane yakocela eseyiphethe uthi uyabuka, ho yakaba lengane kuthiwe yakacela, ukhona wena nento zakwini. Ikuphi ekumele ngikwenze mina ngoba phela mfowethu Unganjani kwena mfowethu, uyangizwa? Wabona izinto ezikhulunywa manje zihlupha ngokuthi abantu bamanje bakhuluma izinto eziqhamuka nemithetho emisha nje manje. Eminye yayo iphikisa imvelo. Ayiphikisi imvelo bafana sibadala. Le mfowethu Ayiphikisi imvelo. yena kunganje aphatheka kanjani esebona ingane yakacela Bogatsheni. Kusemthethweni ukuthi umuntu wesilisa avikele umuntu wesimame. Isikhathi manje siphila esikhathini esihluke kakhulu nesikhathi esakuqala. Iyonke Abantu besifazane sebenamalungelo. Iyonke yona. Uyabona njani bizele meeting nje. ingakho ke nini Umakoti uma ngabe ngathi uyaphuma la ngeenqumo enizogcina nizithathile ngayo, ahambe police station afike efuna i-protection order. Lokho nizoniphatha kanjani ngokuthi anizange nimlalele ukuthi uthini? Akazange ayinqabe i-offer eniza nayo, uthe ucela nimlinde. Kodwa manje uma sephuma la police station angane nizomthatha as umuntu ongaziphethe kahle. Kona ukubulala umuzi angenapha amaphoyisa. kagatshena siyazi. Angenapha amaphoyisa. Aniyazi kodwa angane nizobe niyazi ngokuthi umakoti niyamhlukumeza niyamcindezela ingake i-police station. Khabazela njengoba silana ukhona umongameli la losiphethe, Akekho likhona iphoyisa la Alikho. lisiphethe. Alikho. Lo nkulumo ekhulunywa la iyakwaba yaKaNdlovu. Phela inkulumo. Into edathi inkulumo yaKaNdlovu iziyophelela e-police station noma kumongameli ukuthi akuvunyelwana ngezinqumo
nina enikusho kumakoti niyamgxisha kona anikubheki ukuthi kuzofika umphathe kanjani. Asimgxishi uyena ongalaleli kahle. Ungivumelile la mangithi mhla indodana imtshela washo ukuthi uyayithanda. Lesizukulwane lento ethi ukulalela siyashayeka nje. Ngiyenqaphele mina. Ukuthi uma ingane esitolo ivele kwenzele enye into yayo. Bonke ubingalaleli. Namanje uyayibona inkulumo yoniwe ukuthi ukhala nje ungathi siyamhlupha kanti asilalelani. Ngiyakuzwa nje. Bazi ngisadidiswa nalento nalo limi lenu lama protection order. Solandile lo limi lenu. Leyo nto ukuthi maye amaphoyiseni 1 ukuthi ngingangeniphi. Awuphendule. Wena ungibuka impela. Ngingangeniphi. Emzini wami. Babugatsheni. Nje usacabanga nje. Ngingangena emzini wami. Babugatsheni into ezodala ukuthi ungangena emzini wakho. Umakoti ukuthi nimfunza Ngihlale ngento eMadavid. angayithanda. Nje ukuthi into ezadala ingangena emzini wami nje. 1 nginitsheleke nesizukulwane samanje. Udabala lekhaya. Ushwele namanje ukuthi ukuze kwafika nina naniqale nabizwa uyena yize senibizwe undodana isibili. Aluphuma udabala lekhaya izibi ziphelele emva kwesicaba. Izibi zomusa. Ngifundisa wena ngoba usazokwakha nawe. Wakhe indodana yakho. Uma esiye police station ngitshela wena ngeke simvimbe ngoba niphethwe ngale ndlela niphethwe ngayo. Asiphiki imithetho kabaniki kodwa owalekhaya umthetho kuyofuna ke abuye nembuzi mayisebuya lapho ukuthi usefaka amaphoyisa lekhaya. Alikazi ngiguqa nje alikazi lingene iphoyisa. Ilento ke babugatsheni ngithi mina asiyivikele ingenzeki. Ithatha ingane entombazane niyise lapha ya. Okokuqala babugatsheni. Indodana yakho ayiganele, ayishadele. Izoya lapha iyogada umngamfo wabo. Mesithole intombi, izoyifaka apha intombi yayo. Mhlawumbe ithi zingane zami lezi khululeka. Zingane zami lezi. Uyabona nje uma ubuthi uzoyifaka phi yimi ubaba wabo. Lokhu kokuthi akafuni ingene kwakhe umakoti sizephuthuma kona phela ukuthi athole indodana yena. Indodana uzoyithola indodana ethatha. Iyo leyo mzamo esizamayo phela manje. Uzoyithatha apha indodana baba. Ngoba phela umkhwena ushonile nje. Ulimi lwesintu nibe lingaluzwa ke nina vele. Njengoba ngithi sizama ukuthi nje agadwe inhloso ukuthi igcine kuphuma izophuma lapho phela indodana egadweni. Izophuma kuba indodana. Uma sihambisa indodakazi lapha ukuthi yomgada ngeke iphume indodana. Izophuma apha indodana. Insimbi ayikwazi ukudla enye insimbi asilumani insimbi. Umlombovu uyawubona. Umlombovu kubhaliwe lapha ngaphakathi mawuvula. Kubhaliwe ngaphakathi umlombovu. Uthi umlombovu uma umfowenu ehamba emhlabeni kusala wena mfowabo. Hamba uyokwenza obekwenziwa umfowenu kumka wena. Mawungakwenzi lokho ufuna kufele ngamanzi. Lokho kwakagatsheni la. Ungamfowenu ungamgadi kumele kufele ngamanzi. Akudonsa iqhoka akushaye ngamba isicathulo sakhe. Ngicela ukubuza ke bogatsheni. Uyakwazi ungena umfazi kamfowenu ungenawo umakoti. Awubala lo. Ugadwa umuzi. Kadumuzi. Ayikho ke into umakoti ukhaliswa ukuthi akazi. Lokhu nje akade kwenziwa indodana omdala. Useqeqeshiwe. Kungaba ulimi kuphela olugejayo. Njoba ligejayo. Ayikho into ezafika imhlula. Awukho umsebenzi ozabanzima lapha. Nazi nje ihlahla. Kodwa mina Ngeke ngaphumelela indodana. Kodwa mina mangingavumi ukuthi enze lento ekade yenza ubhuti wakhe omdala. Asikazofika lapho ekuvumeni nokungavumi. Makoti asikazofika lapho. Kodwa baba kuyoke kufike. Kusekugada. Kuyoke kufike kodwa baba ukuthi ningizwe la. Mina wenza sengathi khona la bengimphuthu. Kodwa amanxeba obesepholile amanxeba senizwana. Nizozwana makoti Nizozwana. kulele. And baba ngafike ngenza ngalendlela ongitshele ngayo. Ayikho into engangithi Uqeqeshiwe ngimqina makoti, yona noma siyakuthembisa. ngikhuluma ngayo. Ngangiza nje kahle. Obekuthola uzokuthola. Phela manga vele into zakho. Kuzathi kwengezwa Akukho futhi. la ngimjaha khona. Yabona lento aseyisho nje ukuthi kanye mina ngenzani. Hayi ndodana ngiyakwazi unamawala ndodana. Wasuka mntaka baba wathatha ngola. Unamawala manje wenza ngokuyishisayo lokujaha lapha kude. Kanti cha. Kuyancenga ndodana. Hayi mina ngizokwenza kanjani baba. Usaqeqeshwa nje makoti khululeka. Ngizokwenza kanjani. Kodwa nje i-gym ne-fitness hayi usefit.
wehlisa ulimi nje La uthi ngigcine mawumbuka enkulumo kwabo uzaqhubeka. mbuke makoti Le ndodana esikhuluma ngayo makoti Hey, Bogatsheni, buka nayo indodana Bogatsheni ngiyanibona ukuthi nina niyadlala kakhulu. Makoti, angazi ukuthi mina le nto soyimisa kanjani kodwa ke mina ngokwami ngoba mina ngicela ukuthi mhlambe awunamkhulumeli. Ngendlela engibona ngayo uyacindezeleka. So, sesikhulume kahle nje wase ufuna manje ukwenza izinto mhlambe wena makoti yiphi decision mhlambe masisuka la obocansi mhlambe iyona engakusiza mhlambe noma ebesingayenza ngoba ngiyabona ukuthi konke okushoyo wena bakufela amathe. Yabona nje akukho bhuti akukho Bongo. kufelwa amathe Yabona nje bhuti Bongo, Ingane yala ekhaya. ukube ngangazi kwasekuqaleni noma ukube ngangena la ekhaya ngatshelwa ukuthi umthetho wala ekhaya uma ufelwe indoda kuhambe ungena, ngoba ngiyazi iyenzeke lento manje. Bakhona omakoti abadala la ekhaya, akukaze kwenzeka lokho. Kuyaqala kumina, ngazi noma ingoba ubhuti lo ube namabhizinisi, ube ney'mali. Ukhona umakoti la ekhaya ofeliwe nayo umfazi, umakoti ukhona oshonelwe umkhwenyana kuqala kunami, kodwa ayizange ikhulunywe noma ingoba yena wayenekhaya lakhe akwazi ukubuyela kulona njengoba esehlala kubo phela manje ngoba ayisekho into awayeyizele la ekhaya, kodwa leyo ngiyibona obaba bengayikhulumi. Wakwazi ukuphindela kubo, okusho ukuthi ngoba mina ngingenabo abazali, ngingena-background. Yima bhuti, ngiyacela Nkosi yami, ngiyacela ukhuluma nami, ngiyacela. awuthi ngikulalela, awuthi mina ngizokulalela, ngizothula nje kulalela, kodwa uyabona ukuthi kodwa usuphume Awukaze wangilalela, kodwa ngiyakucela-ke namhlanje, ngiyakucela nje, ngicela unginikeze iminithi ngikhulume. Ngiyacela bhuti, khuluma mntanami. njengoba ngade ngisasho bhuti Bongo, ukube ngangazi ukuthi ngizifaka kwini, ukube futhi ukuthi ngibuhlungu ngoba umnyeni wami bengimthanda futhi naye ubengithanda, ukube for sure manje uyaphenduka lapha emathuneni kwenzeka lento, cause kwayena akaze wangitshela ukuthi uma ngabe edlule emhlabeni ngiyongena obhuti wakhe. Angiyazi, ngiqala ukuyizwa manje. Kubuhlungu kungabi namndeni ngoba manje mangathiwa kuyenzeka, ngoba ngiyabona ukuthi la ekhaya bafuna kahle kahle amabhizinisi, bafuna nomuzi, kahle kahle into abayilwela yithukuthuku zakhe ubhuti umnyeni wami. Kahle kahle into abayilelwa yithukuthuku, abalweli ukuthi mina lezi zinto abayishoyo abangithwesa zona zingiphatha kanjani, ngiyazivuma yini. So ukube kuyakwazi ukwenzeka ngabe ngiyabuyela ekhaya. mina ngiyazi Manje anginalo ikhaya engingabuyela kulona, kodwa ubaba uqeda ukuthi nami ngiyingane yakhe manje, kodwa ngibone ngazuthi ubaba uyangilahla. Hayi makoti. So okusho ukuthi mina fanele ngihambe ngiyohlala ngaphansi kwama-bridge ngoba ngilutho uma ngingenangane la ekhaya, angilutho, anginamndeni, akukho la engophindela khona mina ekhaya lami Hayi elithi makoti. mina. Cha ngempela Ngisukusikhatha lamaphoyisa. Ngisukusikhatha nohulumeni. Ayi. Le nto ngivele ngayisola. Bogatsheni kubuhlungu ubona umakoti Sinezingane mesekhala nathi kabuhlungu kangaka. esizele. Ongeke uvume Bogatsheni. Asisho ukuthi akukho ukuthi kwenziswa ngenkani. Kuyaxoxiswana la. Ngiyuthathe kumuzi. Cha uyakhomba nje ukuthi akayifundi. Ngithathe yonke ney'moto namabhizinisi ngoba ikona Akabi enikufunayo. khona. Ngizohamba ngiyohlala emgaqweni. Uzayijwayela le nto. Cha, Uzayijwayela makoti. ngeke ngize ngiyivume baba into engingayithanda engingavumelani nayo. Ngizohamba ngiyohlala emgaqweni ngaphansi kwama-bridge. Bayaphila, kuyaphileka. Nithathe konke-ke enikufunayo lokho enikulwelayo kwengane yenu. Ngiphume kunini ngoba ngiyabona ukuthi la ekhaya angisoze ngakwazi ukuthi ngibe nezwe nizolilalela. Cha baba, ngikhathele. Ngikhathele. Bogatsheni ngicela ukuthi lamazi aphuma kumakoti anijabulisa ngoba ngicela ukuthi inhloso yenu iyona leyo. hayi uyawubhebhethisa umlilo. Bafowethu thina ukuphuca uthi undodana uzokuphuca cha nizohlala nigadane nakhumzi wethu nje wasani Nawe futhi cha uyasho ukuthi akathandi umakoti, akakuthandi lokho. makubuhlungu nakuthina ngoba manje uma sesifika sesibona sekukhona ucele emzini wokogatsheni akuzosiphatha kahle nathi lokho. Ngakho-ke baba ngithi ngizohamba ngiyohlala emgaqweni ngithathe umuzi lo engingafuni ngawo. Umzi owenu, Cha. umzi wethu lo. Cha. Umzi wethu lo. No. Umzi wethu. Ngimthanda emzini wenu, okusho ukuthi akathathe umuzi, athathe umfazi wakhe yena omthandayo ahlale khona. Ngihambe mina ngibone ukuthi ngenza njani. Umnyeni wami useyongixolela ukuthi Ikhanda ngiyaphuma lembuzi. emzini awangakela wona. Uthini? Niwuthathe nini? Na makoti mina ngendlela engibona ngayo bengicabanga ukuthi makoti lo muzi mhlawumbe ushiye ongcono ngoba bathi owabo wakogatsheni. Ushiye lo muzi uhambe ozakhela umuzi wakho.
ufuna isite wakho umuzi or uthenga umuzi ngoba akumnandi ukuphila impilo ongayithandi. Igcine nizogcinisulana nomuntu wena ungathandi. Kwana ukuthi wenzela abantu, wenzela umuzi wakho. Cha. Lokho mina makoti angikuvumi. Ngicela nje ilokho okuzosisiza ngoba ngiyabona solution ayikho kulena. Yebo, futhi ngicabanga ukuthi ngingakwenza lokho. Ngicabanga ukuthi Hhayi, iyona nje into efanele ngabe ngiyayenza leyo ngoba hhayi uma ngisahleli kuloya muzi angikholwa ukuthi lo mthwalo engiwuthweswa wona ngisangokwazi ukuthi ngibuye Mina-ke yabona-ke nasekuqaleni ubiziwe ngasho ngathi iqola usesiqolile ufike phela enganamali engenalutho useyowakha ngoba eyokwakha eyovulisa ngishadile bhuti, iy'mali zami zomyeni wami. eyovula umuzi ini Iy'mali zami zomyeni wami ezami. yabona into engisuke ngikhuluma ngayo kuyayifanele Kanti bhuti kwasuke kuthiwani baba? uyowakha ngani uzokwenza njani ngazo Kanti baba kwakuthiwe kuthiwani emshadweni makuthiwa okwakho okwami okwakho okwami. akuyona icrisis umuzi vele umuzi uyawu-afford yabo manje usesiqoleni No, nazingulo yomncane. nachaza ngathi iqola lena Zingulo yomncane iqola manake usuzohamba Kuleka uyogada iqola. lwamuzi ngafuna ugada lwamuzi ayikho into Hhayi, iqola ozoyithatha nje uzoshaya mfethu, mina ngasho ukuthi wena ubuzodla ibhiza la nalo iqola leli Ekuqaleni iqola ngakubuza Hhayi, iqola, ngakubuza iqola, nasekuqaleni iqola. ngathi uza kanjani pho Hhayi, uzohlala iqola. neqolo Hhayi, uze Mkhize, uzino iqola. izele eqoleni Iqola kutshela uzolenzani Hhayi, iqolo? iqola. Hhayi, iqola. Kodwa-ke mnani wabili Hhayi, mina baba ngeke bangashiya sikuphikise iqola. makoti, kodwa Hhayi, sithi iqola. isintu Hhayi, iqola. isala kutshelwa sibona ngomoba Hhayi, iqola. uyobuya hamba Seyitholile into ade ifuna imali Yokuthutha seyitholile phambili. uhamba uyabo manje uzawakha wakho umuzi. umuzi kodwa ukuzihlola ngeke kungakhona. Hayi, usewutholile bafowethu Sasibona. Hhayi, kulolu daba iqola bafowethu leli. isolution asinayo asiyitholi isolution. Kodwa bafowethu angifuni ukuqamba amanga umakoti ngizomseka as umuntu ongenayo ifamily. Konke azobe kwenza umakoti ngizoba seduze kwakhe bafowethu. sikhona Lwamuzi ngendlela kodwa bafowethu nani ngicela nizosibonisa kuma comment bafowethu. Bengicabanga ukuthi mina lwamuzi akawushiye ngoba bayokhulumela bathi wako gatsheni. Bengicabanga ukuthi lwamuzi awushiye umakoti azama isite ahambe okwakha or athenge umuzi wakhe la azokwazi ukuthi aphile ngendlela afuna ukuphila ngayo bafowethu. Ngoba akusizi ukuphila ngaphansi komuzi ozolokhu ucontrol engesekho umuntu wekulethe kulowo muzi. Umakoti kahle kahle akazophila impilo yakhe, uzophila impilo yabanye abantu, uzogcina senza into angayithandi. Bafowethu, nami ukuthi unenkinga efana yamakoti bafowethu, sicela usibhalele. Usitshene sofika kuwena mhlambe sokugcina sikutholile usizo. Mhlambe nawe wakho ngeke uze kube nzima njengana le ekhaya. Kagatsheni bafowethu engikufundile bafowethu. Konke kwakhona bafowethu kunenkani. Abantu bakaNdlovu ngiyaxolisa ukusho bafowethu. Abafuni ukuboniseka, abafuni ukuthi wena ulalele bona. Uzwe ngabo ukuthi yenza kanjani. Bafowethu sibani media senithanda. Ngiyazi nani nasithanda bafowethu. Ningakhohlwa ukulike and phinde nicomment bafowethu. Siyabonga. Okamkhize umntwana osephuma kanje.